Webafowethu kubatshazwa isibindi sikaMtekhala evele ephumela obala ke lapha ke inkundleni zokuxhumana ke ubhala amazwi ke lapha ke abantu abaningi abakholwanga futhi ke nabaculi bamaskandi abaningi babhizi ke bashare ke le post kaMtekhala ubhale ke ukuthi ke hayi ke bafana bakithi kumele ke siligwinye noma kushisa ke lapha ke wathi nangu umuntu ke osohamba phambili noma ke ohamba phambili ke kulomculo wathi ke unzima kakhulu lo muntu waseposta ke lapha ke umthandeni ke lezi ithombe ke ezo2 la khona noMcebo Zikode kanjalo ke noMahu webafowethu iyatrenda le ndaba iyatrenda kakhulu sikhuluma ngoMtekhala iqhawe elaziwa kakhulu ukusebenzisana noShwini lapha ke endimeni kaMaskandi ke eselivele aqanqalaza phambili ke laphumela obala ke lathi ke asigwinyeni ke noma kushisa kunjalo kodwa umuntu ohamba phambili endimeni kaMaskandi umthandeni wathi unzima kakhulu lo muntu kusho uMtekhala ungakhomenta kulolu daba sikhuluma ngensizwa ezinomlando emculweni kaMaskandi yize icommentile la oyedwa wabo nawe ungakhomenta mbona samakhaya ke usho ukuthi ke ubona kanjani naye inkulumo ke kaMtekhala athi ke lapha ke unzima kakhulu lo muntu ethi yena yedwa umuntu osahamba phambili esho umthandeni umfoko amanqele mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ungasoli mina ungasoli umlomo wami kodwa mina bafowethu ngifunda okubhaliwe ngikunika okubhaliwe ngikunika okutrendayo zinjalo izinto salute